Siphinde sinibingelele bafowethu nonke ngobuningi benu. Namuhla ngithe angizokhuluma ngalento esengiyinothisile isithanda ukwanda, lento engathi nje i-criticism attack against those who are not circumcised. Yenziwa yilaba bafowethu abasokile. Before ulalele le ndaba yami, ngizokubuza one question. Into ekanjena iyiphi egodolayo into engaphandle kanje? Iyiphi egodolayo into engaphandle kanje nento engaphakathi kanje? Phela ngithi phela lo osokile lona ongasokile, ibambe lapho. Yabona mfowethu, uma ngabe usokile, ngeke size sikuphike lokho, kuyiqiniso elingaphiwe ukuthi nalento yokusoka ivikela abantu ezifeni zocansi. It's guaranteed, kodwa akusho ukuthi ngeze kungene. Zongena kodwa kwenza amathuba ebe mancane. Uma ungasokile ijwabu liyayibamba izifo zocansi. Kodwa engikushoyo-ke ngoba seniyabagxeka nabo kufanele siba-defend. Yabo laba futhi abasokile i-disadvantage. Yabona ikhanda leli khanda leli esilibiza ngelento le esilibiza ngekey. Ngeke ngize ngisho-ke ukuthi ikey bani, niyazi nini ngoba phela kunabantwana bethu la abakwi-social media. Asithandi mase kuxoxwa ngathi kuthiwa umZulu ubaba wakho bethini. Leli khanda leli, the more usokile, leli khanda liba exposed emagciwaneni amaningi nasemakhazeni, liba exposed ngale ndlela yokuthi ligcine liphelelwa amandla, lingabi nayo energy. Kodwa-ke lamagciwane eliba expose kuwo ngeke ngiqamba manga awaseyingozi uma ngabe kwenziwa ucansi, kodwa liba expose ngale ndlela ukuthi le sense le yokuthi uma ngabe uthintwa la emadlebeni ekhanda leli kanje, angifuni ukuqamba amanga, ayidonsi kahle ngoba isuke isiphazamisekile, iphazanyiswa ukulinyazwa amakhaza nalamagciwane. Bese kuba lo mthambo lo khona umthambo uhamba la endukwini yomuntu ngaphansi la, umthambanyana lo othe kanje oyizikize. Uyethi umuntu uma ngabe ethintwa lo mthambo ugijime uyoreporta lapho ugcina khona, la ugcina khona ijwabu. Uma ngabe selikhathiwe-ke ijwabu, awufiki khona, ujike endleleni uhambisa i-report, awuhambisi u-correct report, uhambisa i-report e-wrong. Khona induku yakho izoma, kodwa awuzi ukuyenza i-full package umuntu wakho ngoba manje kujike endleleni funeka kufike ku-indicate lapho kuyise ukuthi correct. Yikho-ke umuntu osokiwe enenkinga yokuthi uzoma yona induku, kodwa ekugcineni kuzoba nenkinga, ngeke kushaye nge-full mesh, engase kushaye nge-half time mesh noma nge-half quarter match. Kanti lo ongasokiwe shosho i-full match. Ngaphandle-ke izifo-ke yihlasela noma ubani, kodwa nje nawe awuyibuke lento ngomcabango wakho. Umuntu osendlini nongaphandle, ubani ogodolayo nongangenwa izifo ey'ningi. Siyabonga. Ungakhulumi-ke uma ungazi lento ekuthiwa i-dog trade, yabo. Ungakhulumi-ke uma ungazi nje igama elithi dog trade. Siyabonga. Bayasho lo bathi yahwaya le one le. Izinto ey'kanje fune sinitshele madoda yabo. Fune nizazi into ey'kanjena zibalulekile. Okay, bye-bye. But if you don't believe this information, you can also do your own research, maybe by visiting the sex agents or ask those people who committed themselves in a different relationship, meaning more than one partner.